Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. Fan you here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hayibo Mangwabe ushisigaq. Angazi uma niyibukile ishow iSunday Sexy Love bidlala idlala Sunday kahle kahle ngo-9 kuMzansi Magic, but lena episode 2 bekunomthombeni uMusa Mseleku namakhosikazi akhe amabili uMangwabe noMakhumalo. Lana uDr Mpumi okuyena ukhuluma izinto lezi ezabantu abadala zasekamereni uthi kuBaba Mseleku njengoba bebaningi wenze njani ukuthi uconnect nabo ngendlela ehlukile noma ngokwahlukana kwabo, because ubaba Mseleku ukuvezela ukuthi yena ushade umuntu, ukuveza ukuthi ushade umuntu, so kahle kahle uchaza ukuthi into ezosebenza ku-A akusho ukuthi izosebenza ku-B naku-C naku-D kanjalo. Uthi-ke uDr Mpumi wenze njani ukukhonektha nabo-ke ngaleya ndlela, or bavuleleke kanjani ukukhuluma ngezinto lezi zase-bedroom. Wagxuma kuMangwabe waphendula la wathi kahle kahle isonto lonke hlezi ebhizi ubaba Mseleku. Isonto lonke ungena la athole ipleti, angene la athole ipleti, angene la athole ipleti, so nje akaphumuli. Uphumula lowo ma ukuthi usuku lakhe ebe engale endaweni leyo mama noma egula kakhulu ingaleso sikhathi. Hawu, ngase ngiyakhumbula ukuthi yebo phela uPapa Peni esemzumbe wayibuza le ndaba ezebaleke ethi Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, njengoba nami nje ngihlele ngithi uma kuze unumber 5 kuze uFriday sifuna ukumbona-ke lo sisi kahle kahle othi yena hhayi akunendaba ngibe uFriday. Asikho-ke lapho uthi ubaba Mseleku yes uhlezi ebhizi and uhlekile kakhulu nazi eyikhona day off lana. Hhayi-ke ingabe senithi ngithe khona day off, ukuba off into off ukuthi ubehleka kakhulu, angisho ukuthi khona day off, ngisho ukuthi ubaba Mseleku uhleke kakhulu uthi uba busy Monday to Sunday. Bazalwane, ubaba Mseleku niyakhumbula ku-season 5 ethi esontweni wabatshela ukuthi uMangwabe uyena ozoba wokugcina. Leso sithembiso leso wasenza nabantu besonto ngoba engafuni ukuthi abantu besonto mhlampe beyiqhelanise naye. Okusho ukuthi ubaba Mseleku uyangena esontweni azazanze enza isithembiso leso ukuthi ngiyasamthatha omunye unkosikazi. Manje esontweni akushiwo yini ukuthi akuzilwe ukudla yabo, ukufasta lokho makusuke kuzongena iy'nkonzo ey'nkulu, izinto ey'fana nalezo, noma-ke ubaba Mseleku lapho-ke yena uma ngokuthi uyi-traditional man. Phela ubaba Mseleku uyathanda ukuthi uyindoda yesintu. Ikhona-ke enye ividiyo engizoyenza ukubuza lokhu ukuthi kuyahlangana nendoda yesintu ehloniphekile yeyi kuneyigaxa kuloya muzi wasemzumbe. Phela mina ngifike ngibuka ishow, ngibuka ama-interviews abawenzile amaningi nokuzichaza. Yazi ukuthi ngiwabukela nama-interviews, umuntu uma yenza i-interview odumile isikhathi esiningi suke kufana nokuthi ushiya i-CV yakhe uyayidayisa, because i-interview isikhathi sokuthi zichaze kahle ukuthi wena ubani, impilo oyiphilayo unjani, uhlobo lwamabhizinisi onalo lunjani, uqale kuphi nempilo. Yingakho-ke ngithi mina hhayi kwishow siyabuka ngoba siyabona ukuthi hawu Uthando Nes'thembu, okusho ukuthi ishow kahle kahle izosikhombisa ukuthi i-setup yesithembu inje. Mase kuthi-ke uthando kube abantu-ke ababa nemibuzo ukuthi uthando luphi ngoba isithembu sebesibonile kwishow. Mase kuba abantu-ke sebeba nale debate ukuthi Uthando Nes'thembu, where is love? Angazi noma ngempela abantu ababona ukuthi kunothando. Kusho abantu-ke ningangibali laphaya. Mase kuthi mawuya kuma-interviews, yingakho mina ngize ngithi hawu ubaba Mseleku lezi ezinye izinto wayezisho lapha wayezisho ngayiphi inhloso ngoba phela lezi zinto ziyaqhaza. Engize ngikubuka ukuthi shuthi lesi sithembu kahle kahle bona ba-right ekhaya labo, abantu ababuka ishow abakwisithembu manje singaqondakali, because kuyimanje kunabantu abathi akaphume uMangwabe. Mina umbuzo wami ngithi aphume kuphi? Aphume kaMseleku la eshado khona abanama-plans bona noMseleku esingawaboni kwishow.
Ngoba phela ngempela kahle bafethu musanje ukuganga. Nisho ukuthi nina manibuka ishoni suke sanibona ukuthi ngempela yiyo lento ephilwa kaMseleku. Sengiyabuza-ke nami nje asihlebeni ukuthi ngihleba ngani. Manibuka ishoni nibona ukuthi yiyo lento ephilwa kaMseleku. Mase nibuka ishoni nje kwangempela. Ngoba uyabona ukuthi hayibo amanye amakhosikazi yabo laba ba-ready ukuthi ikhamera iyeza uyibone yonke into suthi reality TV show ukwazi ukukuhlukanisa ngoba uyayibona phela into eyenziwe yaba perfect phambi kwekhamera. Mase uyayibona-ke impilo yomuntu phela ukuthi umuntu uvuka ekuseni mhlampe ngo-7, omunye uvuka ngo-6, omunye uvuka ngo-5. Zibe ningi izinto ezenzakalayo. Kodwa kulo 20 minutes okuthiweni asibe ready, sicela ugqoke ingubo eblack because izokufanela, sicela ufake le weave because izoba yinhle, i-makeup yanamhlanje ayibe nje. Base uthi wena-ke hey kuyashisa emzimba, uMangwabe uyovuka ashisa izindlu. Ngibona ukuthi hayi awukho serious-ke. Kodwa phela ishow ukuze ibe mnandi-ke fanele ube nalowo mqondo nalowo muzi ukuthi hayibo waze wadelela unkosikazi wena ushiselwe lapho unkosikazi usemsebenzini yasebenza. Ishow ngapha yenza imali yakhona nangapha emsebenzini ulinda abelungu befake yakhe imali le ayisebenzile emsebenzini. Ngapha amabhizinisi amanye ayakhula. Bona mase behlangene bewumndeni balokhu bethi hawu kodwa izithupha ethu Nkosi yami. Mase sikhuluma-ke thina sesibanga umsindo sesithi abamxoshe ngoba vele uye lo enza ukuthi ikhaya lingabi ukuthula. Abamxoshe ngoba unemfundiso embi ey'nganeni. Abamxoshe sebelokhu behleka-ke no-producer sebelokhu behleka-ke ngoba phela bona amabhegi abazowadla. Mase kuqhamuka omunye i-family member engayazi ukuthi noma bayixosha yini lapha yani imzumbe afike la kithi sizamela ko-YouTube ethi asithule. Sithuleleni manje ngoba sibuka i-TV. Ithi-TV isikhombisile yonke lento esiyishoyo. Yikho-ke manje sesiyihlaziya noma sesiyihleba. Mase kuqhamuka omunye athi-ke you are not a good storyteller. Awungitshele-ke ngangibe ngihamba phi nobaba Mseleku ngimbuza-ke ngithi-ke baba Mseleku awuyichazeke lento le plan yakho le vision yomndeni ukuze mina ngikubhalele kahle yona phansi ngendlela ezozwakala. Ngoba phela manje thina sesithatha lokho sukubukile vele. Sisho sithi hayibo ukubone kanjani usho kona uthi mina ngikubonile nje ukuthi hayi la kuyadlalwa lana ayikho-ke leyana besebeyenza-ke ubani-ke nje uyazenzisa-ke ubani unje yilokho okubonile right. Mase ukuthi nike nicabange-ke ile kade ngiyicabange ey'nsukwini. Yabo Uthando Nes'thembu angithi isitori lesi sivela ngesayidi likababa Mseleku ngoba phela uye ozi-introduce njengobaba onesithembu i-polygamist namakhosikazi akhe awu-4. Anicabanga ukuthi ngingaphenduka amatafula uma ngabe umacele manje ositshela lesi story ngoba phela siyalibona isayidi lababa Mseleku and ubaba Mseleku-ke vele u-husband fanele amboze izinto eziningi. Kodwa umacele ngoba uye phela owaqala as u-first wife naye unesakhe isitori. Phela mina kade ngifunda phansi izinto ey'bhaliwe ngalalela ama-interviews akaba khona kukhona amanye amakhosikazi ngaphinde ngalalela ukuthi kwenye i-radio station bathini. Ngase ngiba nento yokuthi sesilizwile isayidi lababa Mseleku futhi Uthando Nes'thembu sesibonile kahle. Uma ubheka nje Uthando Nes'thembu njengamanje kwenziwa into eyodwa kodwa ngendlela ehlukile. Cha baphinda into eyodwa bandla uma unganakisisa baphinda into eyodwa kodwa ukuthi bayakwazi ukuthi besixhophe. Silobe sithi kuyashisa kanti kuseyikho nje lokho kade sikubona ku-season 5. Kodwa manje phela umacele engenza nesitori esihlukile ngoba phela umacele wathi iy'ngane eziwu-20 ngeke ngize ngilunge. Kwaqala-ke kwaba khona abanye mase yasho-ke nje umacele ukuthi hayi kungena number 2 kwaba nje. Mhlampe yikho kade ningibona ku-season 1 ngoba ngicashukile because nalo number 2 ukungena kwakhe akazange angihloniphe wadecide ukuthi ahlale nentombi ngibe ngikukhona ngumamkhulu. Sidlule lapho athi kwaphinde kweza-ke olandelayo kanti yena lo olandelayo kade ekhona before. Manje manicabanga-ke umacele wayekuthatha ukuthula
engasabongi ngisho i-surprise party esebhodlumi. Hayi, ake ngishiye le video kuzoba late. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Asingabi sibanga ivoice yami, asingabi sibanga ukuthi ngiyabhora. Dlula nje. Mayingekho into oyizwayo ukuthi uyayicosha kwi-channel yami, dlula. Mawuzwa futhi izwe lami liyabhora, dlula. Ukuthi-ke ngihleba kanjani ngamakhosikazi akaMseleku ngicela ungangilawuli. Okwakho nje okufanele ukwazi ukuthi ngiyabahlonipha. Ngizozama ngayo yonke indlela ukubahlonipha. Kodwa ukulawulwa nguwe cho. Hayi, ngeke ngizizilungele. Angeke izizilungu Sithando. Umuntu ongilawulayo noma abantu abangilawulayo odokotela ngoba basuke sebengitshelele olulwazi engingenalo. Cha, bona bayangilawula-ke. Futhi hayi udokotela uyedwa ongilawulayo wangitshela nje ukuthi ayifix, yeke ukuba serious, nama-plans amaningi, thatha kancane kancane, uzoba right because ukuba serious nokufaka izinto eziningi ekhanda nama-plans amaningi wenza uphathwe ikhanda elingapheli. Kwa-medication izogcina ingasebenzi. So nje thatha izinto slow. Noma-ke nje ungayithathi impilo serious. Ngase ngiyibuza ukuthi hayibo kanti odokotela bayafunda isikhathi eside, sisho-ke nathi ukuthi awuchaza singeke size sikhoneke vele ufunda ngalolu hlobo lodokotela. Kanti bafundela ukuzositshela ukuthi nje ungabi serious empilweni. Hayibo guys, ngiyathanda ukuyidlalela ngesinye isikhathi. Le video angiyazi nokuthi iyabhora noma imnandi yini, kodwa nizoyizwa into ephakathi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.